Good afternoon, everyone. I am Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Media Production, and today we are live at Ilovu in Durban, where two families are joined together by Nhlanhla and Togo to celebrate love, joy, peace, and happiness. Stay tuned for more. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Cela usitshele igama, isibongo, iposition yakho. Namhlanje nomqala usithatha usibeke esithombeni ukuthi kungani sila. Ngiyabonga leli thuba. Mina nguJoseph Ngubane. Ubaba Makoti njoba ngila okusho ukuthi ngizizwa ngijabule kakhulu ukuthi undodakazi wami azizongena la kulo muzi wakatshela. Ngakho ke kuyisibusiso empilweni yami ukuthi ngikhiphe indodakazi iye emzini wayo nayo iyohlala ikhululeke. Amazwi mhlawumbe ongawusho kuyena undodakazi wakho esaphuma noma esizongena emshadweni usuku namhlanje. Undodakazi wami njoba ela ngithi akeze ahlala noma kunzima kodwa akabekezele ngoba uzikhethele yena ukuza la. Kodwa futhi angisho ukuthi phela bakwansele njoba kunjalo bangenza noma yini ngoba hayi ukuthi ngimxoshile noma ngimdayisile kodwa ingane yami senza umhlobo nabakantshela. Abantu abaningi abasakholelwa kulento ekuthiwa uthando. Amazwi ongawasho nje wonke umuntu obukayo njengamanje. Cha, mina ngithi abantu abayimisela akangabuka eceleni umuntu akenza into yakhe. Uma ethandana nomkhwenyana wakhe angabuka ukuthi abantu bathini kodwa akube kuyo ukuthi mina ngiyamthanda ngizohlala naye impilo yami yonke. Into uyayinquma enhlizweni yakho ukuthi uyayenza manje. Awuvele nje uthi ngoba uyaphusha ngoba simphushanga nje obeza la. Uyena oyinqumele ngothando nje ukuthi uyathandana nomkhwenyana wakhe yabe sekuyavunyelwana ingakho namhlasila sizomletha emzini wakhe. Elakho lokugcina Sisivala. Hayi, ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe la kule interview nokuthi ngibe la ngilethe undodakazi wami. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho into osikhuluma nawe. Ngiyabonga. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Cela usitshele igama, isibongo nokuthi ubani la emshadweni. Bese uyasichazela ukuthi uzizwa kanjani ukuthi undodakazi wakho uzongena emshadweni usuku namhlanje. Mina lesisi Ngubane. Ngizizwa moya wami uthokozekile ngondodakazi wami uNkulunkulu umhlengile waze wafika ekukhuleni kwakhe waze wabonana nomkhwenyana namuhla usuku olukhulu kabi kimi ukuthi undodakazi sosemendeni wakhe aphiwe uJehova nami nginentokozo futhi ngijabulela ngoba umntwana okwazana noNkulunkulu endleleni yakhe udumisa yena azinje ngaye nami nginentokozo enkulu kabi ngondodakazi wami ukuzwa othola umuzi aphiwe uNkulunkulu. Abantu abaningi abasakholelwa uthandweni sithini kuwo wonke umuntu obukayo njengamanje. Ayinyamethe uNkulunkulu ngomntwana wami uyigcinile kwaba kahle ukuthi emshadweni wakhe uzohola uNkulunkulu akukho ekuzoyenzeka ngoba usendleleni kaJehova. uNkulunkulu uzobahlanganisa kuze ekufeni akuphiwe uNkulunkulu. Elakho lokugcina Sisivala. Nginenkululeko ukuthokoza okukhulu ukuthi ngizobe ngundodakazi wami la ngizogcinela uNkulunkulu kulomuzi wakhe nomkhwenyana wakhe bohlalisana ngokuthula nokuthanda lukaNkulunkulu. Ngiyabonga. Siyabonga. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Cela usitshele igama, isibongo, iposition yakho nokuthi kungani silana usuku namhlanje. Yebo sanibona, igama lami nguZethu wakaHlongwa nguMantshele. Ngudadewabo kaMkhwenyana uNhlanhla uClive nje le esize ngaye namhlanje. Sizombatha namhlanje. Size uMabu. Yebo, kaMangubane. Beno Mr Ntshele. Imaphi amazwi ongadlulisa nje ubahalalisela? Ngiyababongela kakhulu. Ngibafisela okuhle emshadweni wabo. Sebezongena nje emshadweni wabo omkhulu. Sabashadisa ukuqala. Kodwa manje sesibashadisa umshado wangampela ke manje. Ngithi nje ngiyabahalalisela. Ngibafisela okuhle kodwa. Sesiphethe nje to all the young people abafisa ukungena emshadweni ungathini kubona njengamanje? Ngingathi abangene kumnandi. Nangu Mangubane benoClive bangenile kuhle nje kumnandi. Ba happy futhi. Nabo basangangena futhi baphinde babe happy. Thank you for your time. Thank you so much. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, position yakho as the Ngubanes, and then tell us why are we here usuku namhlanje. Siyabonga kakhulu ujabulani waNgubane.
ubhuti kamakoti sizoshadisa udadewethu traditionally, one of the proudest moments of the family. We are excited and we look forward. Imaphi amazwi ongawadlulisa noma ukumhalalisela njengoba sazi ukuthi namhlanje usuku olukhulu? Njengefamily ethembela kakhulu uNkulunkulu, sithi uNkulunkulu amgcine, amlondoloze, ahloniphe umkhwenyana kakhulukazi, abalansise indaba zama-rights but nokurespect umkhwenyana, ikakhulukazi nje uNkulunkulu esho ukuthi umkhwenyana uyinhloko kamakoti, so ahloniphe, uNkulunkulu uzomsiza. Siyazi ukuthi nowadays kunama-divorce amaningi. What would you say to all the young people who are looking forward to getting married? Into ebalulekile is to get married for right reasons. Don't get married for other reasons other than uthando nokwakha umuzi nokuthi nihlalisane kahle, ne-respect ibalulekile, noku-understandana nje as ama-couples. Akekho umuntu perfect, but we build each other going forward. Elakho lokugcina Sisivale? Siyabonga kakhulu kuNaledi Mnisi ukuthi abe khona la phakathi kwethu, sizosijabulile kakhulu, siyathemba ukuthi umcimbi uzohamba kahle. Sharp. Wait, one more question. Tell us nge-OOTD yakho today. What are you wearing? Okay, I'm wearing Hugo Boss shirt and Fabiani in terms of my trouser as well as Bocati. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Cela usitshele igama, isibongo, iposition nokuthi uzizwa kanjani usisilana usuku namhlanje? Umsindisi wamthembu mina ngumakhelwane wakaThoko ushadayo. Ngijabule kakhulu ikakhulukazi ngesilenyiwe singomakhelwane, sithembe asisupport, senza siyajabula umntwana okhule phambi kwethu, umntwana oyiphethe kahle. Ngakho nje sijabulile ngempela ukuthi sibe lapha usuku lanamuhla. Imaphi amazwi ongawasho ukumhalalisela usuku namhlanje? Simhalalisela kakhulu njengoba sengingasho ukuthi ingane ekhule lapha kwethu sibonile iphethe umntwana right, njengoba sisemzini wakhe sithi halala kakhulu, umuzi wakhe akhule ube muhle, ube kuhle, ajabule emshadweni wakhe. Elakho lokugcina Sisivale? Sithi nje siyabonga Thoko, usihlonipha kuze kube manje. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, ukuthi uyini lana, ufike ezubani, and uzizwa kanjani ukuthi ula usuku namhlanje? Yebo, Naledi Media Production ngiyaphila, umpumi wakaVelakazi. Ngihamba sizobungaza uthando, we have to celebrate love, yes, umndeni. Ngizojabulela u-aunt wami uThoko. I feel very excited. Imaphi amazwi ongawadlulisa ukumhalalisela? Congratulations and may God bless your union. Okuhle kodwa senifisela khona, siyabonga kakhulu. Okay, OOTD. OOTD, okay. Dress is from Jomunye Mama Ongufugelile. Shoes are from Woolies. Bracelets and necklace Swarovski. Watch Daniel Wellington. Earrings Gucci. Bag from Zara. Thank you for your time. Thank you. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, position nokuthi kungani silana usuku namhlanje. Sawubona mzala wami, ngiyaphila. Sizobungaza umshado kanti wami umkhwenyana wakhe. Ngizizwa ngijabule kakhulu and ngiyabonga uba la. Mhlambe imaphi amazwi ongawasho ukubahalalisela umakoti nomkhwenyana? Engakusho nje ukuthi baqhubeke babe bazali kumina, ngibathanda kakhulu futhi baqhubeke babe abantu abawuthanda emphakathini kanye nasemndenini wabo. Inkosi ngathi ngabagcina futhi into yabo iqhakaze iqhubeke phambili. Elakho lokugcina Sisivale? Hayi ngithi mina ngiyema lapha. Okay, thank you for your time. Kodwa ngobukhona benu nasilwenza usuku lwethu labantu. Ngiyabonga kuma-grace amahle, ngithi uNkulunkulu anibusise, nihlale ningenzeka umusa njalo. Ngithi angibonge kumaluthela amahle, ngithi uNkulunkulu anibusise. Ehlotsheni zami zawangubane, nobhubhu, no-cousin, nabangane, no-colleagues. Ngithi siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi njalo uNkulunkulu anibusise. Amen.